Isigcawu seshumi nesithupha sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso. Uthe eqeda ukubhala incwadi uZolile wavele wafikelwa umcabango wokuthi aziyele yena mathupha eThekwini ukuze babonane ubuso nobuso yena nesithandwa sakhe. Yize noma engalazi kwaTheku lelo kodwa ucabangile ukuthi uma ebuza angeke ukuthi bonke abantu bangamazi umazwi akhe Ntuli osuke eshowe. Kwamali agibele ngayo imali abelokhu eyifihla eyongela lolu suku angalwaziyo. Uthe uma eyibheka wayibona ukuthi izokwenela ukuya. Ukuthi uyobuya ngani useyobona phambili. Inqubo nje uma ebonene nesoka lakhe. Ligudla nje ibhasi amehlo agcwele izinyembezi uyazibuza ukuthi kodwa ngoba ngabe yini nje ehlelwa yilesi sehlo sokudikilwa isithandwa sakhe seminyaka. Nakhona nje ngenxa yomlisa angamazi nokuthi wayevelephi. Abuye abuke kude le ey'ntabeni uma eqaphela ukuthi abantu bayambona ukuthi uyakhala. Uyathatha uyabeka. Inhliziyo yakhe ithwele umbuzo wokuthi engabe umazwi akhe uzomemukela kanjani njengoba engazange athi vunjwe emva kwalesi yasiga sakuthatha. Kodwa abuye ayiduduze ngokuthi uyazi ukuthi umazwi akhe usaphethwe ukucasuka, iqiniso lona uyalazi. Abuye akhiphe incwadi ayifundisise. Mazwakhe, anginawo amazwi okuzithethelela nokuxolisa kokwenzeka izolo ebusuku. Ngiyaqonda futhi ngiyazi ukuthi umoya wakho uphukile. Kodwa ukwanda ngamazwi ngibalisa kuzokunikeza umqondo wokuthi hleze kukhona engikufihlayo. Mazwakhe, angifuni ngifanise nabo bonke abesifazane abakhona la ngaphandle. Abesifazane okuma kwabo nabesilisa kusuke sekusho ukuxega kwesimilo. Ukwazana kwami nawe nokuthandana kwethu kwaba ngenxa yokubona izimpawu zobuntombi nobufazi obupheleleyo kumina. Namanje kusenjalo phela. Kunye kuphela engikuxoliselayo mazwakhe. Lokhu kokuthi isithombe osibonile izolo, ikakhulukazi kulesi sikhathi esiphila kusona, sitshala ukudideka nokungabazana phakathi kwakho. Okuyinto engazi kahle ukuthi inobungozi kulobu budlelwane bethu obuntekenteke kangaka ngenxa yebanga eliphakathi kwethu. Mazwakhe ngiyazi mina ukuthi uyangithemba futhi ngiyazi ukuthi uyangithanda. Ukulahleka kwakhe empilweni yami kuyoba nemithelela eminingi emibi empilweni yethu sobabili. Kimi ubusufana nezulu elebe ebelehliswe phezulu ukuze inhliziyo yami izitholele ukuphumula kulona. Amazwi avela kuwena abesefana nempophoma egeleza ukuthokoza komphefumulo wami. Izethembiso ezivela kuwena beziwumthombo wokusimama komoya wami. Ngingephi-ke? Impilo ayikho lula njengoba uhambile nje eduze kwami. Kodwa namanje mazwi akhe ngisasho. Umqulu weyincwadi esibhalelana zona kanjalo namagama esivumelana ngawo ekuhambeni kwakho kufana nobhasikidi owasindisa uMose osebeni lomfula owawudla iy'ntwana. Sale sewukholelwa kumina sithando sami uma ngithi kuwena akukho kimi nasemizweni yami ukuthanda omunye umuntu wesilisa. Umzimba wami uwubambo olukhishwe ohlangothini kuwena. Ngakho ukuhlangana kwethu kunginikeza impilo epheleleyo. Kimina, mazwi akhe kufana nokubuyela ekhaya. Ungangincishi-ke ikithi, mazwi akhe. Kuwena kukhona konke okwami. Naseyikhathini la ngidideka, ngilahlekelwa ithemba lokuthembeka kwakho kumina. Ngiwa ngedolo, ngithandazela lolu thando lwethu. Naseyikhathini la ngifikelwa umcabango ukuthi hlezi ungilibale ukhethe ezeTheku. Ngiyakuyela mina amazwi akhe kuNkulunkulu. Ngikucelela isibindi nobuqotho Mphemba. Ngingowesifazane ongeke umthole ndawo. Owesifazane owaziyo ukuthi ubuyena bonke bukowesilisa wakhe owuwena. Ngicela ungicoshe Ndlela. Ngicela ungicoshe Sompisi. Athuke la ebona lo mama oseduze kwakhe ebeka iduku lesandla lapha phezu kwezincwadi kwencwadi yona le ayifundayo. Aqaphele ukuthi uyakhala futhi-ke kwancwadi le isimanzi te izinyembezi. Azesule ngamahlonyana maqeda abuyisele iduku kumama oseceleni kwakhe owambuka nje wamamatheka waseqhubeka eyibhekela phambili. Ngicela ungitshele uma sesiseThekwini. Eqhweba umama ngamahlonyana. Cha, sesifikile mntanami. Kuzoya ngokuthi wena uzokwehla kuphi nalo iTheku. Umama ephendula. Imphambe kancane le yesitobhi kwazise yena ubengalindele ukuthi iy'tobhi iningi eThekwini. Aqhubeke umama. Uzokwehla Athule uZolile. Kukhona i-Durban Steshi, kube khona i-workshop, kube khona nemakethe. Athule kancane uZolile ecabanga. Kamuva athi e-Durban Steshi. Oh, hayi ke cishe yadlula nawe ibhasi. Njengoba ima nje sesifike khona. Uhambe kahle ke ntombi. Ungacabangi phela kakhulu. Konke kuzolunga yazi. Yebo ma, ngithemba kanjalo. Eshehle ebhasini ethalaza engazi nokuthi abheke ngaphi. Awelele ngaphesheya kwerobhothi. Kancane bhuti, kancane mna mnewethu. Uzolile eqhwebe elinye ibhungu elalidayisa impepho. Ngabe uyamazi umazwi wakhe Ntuli? Umazwi wakhe Ntuli? Owakuphi lo? Usebenza noma kake sithi nje uhlala la eThekwini phela iningi indawo zokuhlala la dadewethu uhlala ehostela uhlala elokishini noma uhlala efletini imphambe lembuzo emingaka uzolila bengayilindele avela asuke masishe sebona ukuthi sengathi uhlangene neyimbila ithutha nje lapha azafise sengazi ukuthi ngabe ube nayo-ke nanenombolo yasesikoleni la umazwi akhe afunda khona ukuze ayitholele imininingwane yakhe yonke kubandakanya neyokuhlala Emva kokubuza kubantu abambalwa futhi bekhombisa ukungawuzwisisi kahle lo mbuzo wakhe, uZolile avele akhethe ukuhamba nje entante eThekwini ngethemba lokuthi hleze ahlangane nomazwakhe. Esandleni akaphethe lutho. Nokho ukuthi uyabona ukuthi ukuphi usesizwa amagama lawa abhale emakhoneni emgwaqo ukusuka eDurban Station. Wayesehambe waze wakhathala, icathulo eseyiphethe ngesandla ehlangabezana nebhodi elaliney'nkomba ezayiveza ukuthi le ndawo akuyo iseduze nasesikhumulweni semikhumbi eMtateni kanjalo neShaka Marine. Alandela umcibisholo owawukhomba ngaseShaka Marine ngethemba lokuthi uMazwakhe njengendoda yomZulu hleze uhlala ngakhona kwazise wayethanda ukuhlala akhulume ngenkosi uShaka kanti neyibongo zayo wayeke amhayele zona kaningi nje futhi nakhona kulokhu kuhamba wethu-ke seyithela olwandle nje la kwase kusho khona ukuphela kwendlela yakhe Lokhu phela kwase kusho ukuthi kukabili, ugudlu uyenyuka noma uyehla. Zime emthumeni-ke manje, angazi noma ehle nalo ulwandle noma ligudle enyuke. Wawusukumfikela umcabango wokuthi abuyele emuva. Osekubuhlungu kakhulu ilokho ukuthi akasazi nokuthi wehlephi. Ethuka uma eqaphela ukuthi incwadi abethu uyilethele kumazwi akhe ayisekho ebhakethini lesiketi elingemuva abeyifake kulo. Athwale izandla ekha, hayi bo, kanti pho bengizokwenzani eThekwini? Akhumbule ukuthi akukude la ayigcine ithinta khona eyizwe ephaketheni. Abuyele emuva. Inhliziyo isishaya ngamandla. Asola ukuthi sekuhlangene nendlala kodwa aqhubeke nohambo lwakhe. Nebala ayithole incwadi phansi kwebhodi elaliney'nkomba zomcibisholo. Kusenjalo kuqhamuka itekisi. Emakethe DUT, emakethe DUT! Umsizi kamshayeli ephakamisa iminwe. Uzolile akhumbule ukuthi konje isithandwa sakhe sasithe sise-DUT. Asho phakathi engasabuzanga nokuthi malini.